If you are new on this show, welcome to the show. Kuzalwa indoda yamadoda, kuzalwa indumandumani, kuzalwa isihlahla somdlebe, kuzalwa uNondlela Mzimba, kwashuba estudio, kuvele kwashuba shubiyani kwashuba udokotela uKhehlelezi uyazalwa namhlanje, kwashuba estudio kushubile manje. Yabona manje mase kunjena kuvele sekushubile, kuvele kufuneka singasamosha lutho, kuvele sithethele kube njalo nje, kuvele kushitende uthi uJehova evale iminyango, akekho umunye ongavula, uJehova uvala iminyango. Yabona mase kunjena kuvele sekushube ngempela, sekushubile manje. Sihleli nayo iguest yethu, sogijima kakhulu siyekena simnike nje the short interview, sigijima nje naye umazi udokotela uNgobese, indoda le phansi endaweni yase Pretoria. Umazi ngicela ulungise ipen nephepha because he won't be long, because now uyaphuma impela, indoda ehlale busy. Lungisa ipen nephepha, le ndoda ibe khona izokhuluma nathi namhlanje. Baba uNgobese sikubingelele ndoda yamadoda, siyakubingelela baba. Uyaphila kodwa kusekuseni enhle kangaka? Ngiyakubingelela dokotela, ngiyaphila namhlanje. Danke Khehla lami, ngiyaphila nami njengoba ungizwa njengomqemane, ngiphila p. I'm even live on air. This is Vuma 103 mfowethu. Ndoda yamadoda mina masengenile ngiyayithi mina indumandumani yadumesizwa nesihlahla somdlebe noNdlela Mzimba beche mfazone badladiswa samadoda ibomvu. Nina basathethe nabasanyimba nemkhonto kwasikazi intaba ikhala amanzi. Dictionary zawuthitha lomndeni zadida nawe. Wena uthini masawungenile mfoka baba? Okokuqala nje dokotela ngizothi happy birthday, ngifisela ilokuthi ezinhle usuku lakho lokuzalwa. Bese ngibingelela abalaleli njengamanje beVuma FM. Leni onkhuluma la noma ukhuluma manje dokotela noma inyanga uNgobese osuke eMtuba olapha ePitori ngokusebenza. Namhlanje sithi inkinga zakho noma ngabe yini inkinga obunayo sizoxoxela namhlanje ukuthi yonke inkinga onayo namhlanje sinaso isixazululo. Sho kanjalo dokotela uNgobese uthi konke namhlanje kukhungethe yonke inkinga oyithwele namhlanje yekele kuye uzoyithwala yena noma uzoyixazulula leyo nkinga. Mfoka Ngobese angikubizelanga into eningi namhlanje, ngikubizele nje ukuthi uzochaza. Kunabantu abaningi abathi kade babegezwa kodwa ukugezwa kwabo ababoni way forward. Umuntu maye ukuthi kade wayigezwa noma kade wayisebenzisa lezi zinto zemithi yesintu akwenzeki lutho, kade wayenza izinto, yini lena esuyisishoda, yini lena okwanla gezwe ngayo ukuze naye ayibone way forward yaphambili ndoda yamadoda? La umuntu makabegezwa kukhona izinto eziyinkinga, abantu baye befike nje kubantu balapha endawo bethi bazogezwa, angasho umuntu ukuthi engabe safuna ukuthi ufuna ukuhlola, ufuna ukuchaza linyanga ukuthi ufuna ukugeza unenkinga yebhadi. Okubalekele kuyaye kube ukuthi kufuneka umuntu wesintu ahlole kuqala lo muntu mayithi ufuna ukugezwa nokuthi lento akayigezayo yayingene kanjani, bese kuba khona izinto eziqondaniswa ngqo naleyo nto umuntu akasuke ezengayo ukuthi ufuna ukugezelwa yona. Njoba ngilana namhlanje ngizochazela abalaleli emakhaya ukuthi zikhona izinto okufuneka uyishintshe, ngoba bathiwa ngisho ukuthi ugeziwe kimi namhlanje into zakho zangalunga, musu ukuhlala phansi uthi kade wasangigezwa into zamazilungu, sukuma uphinde kwabanye abantu bakwelele lokugezwa kwabantu akufana nokwenza kwabantu futhi akuzukufana emhlabeni njengoba siphumile sibaningi siba ngakho ukusebenza kwethu akuzukufana. Sibonga kakhulu baba uNgobese. Ngicela ukubuza ukuthi makwenzeka ukuthi umuntu umuthi awumsebenzeli noma ekhaya ugogo wakhe wayekade esebenzisa ichibi, uyenze kanjani endaweni kanjalo? Iphutha ke liba khona lapho kubela bendabuko abanye noma kubona abantu ngokuthi bengayilandeli kahle izinto. Umuntu mangabe ekhaya kubo kwakusetshenziswa iwasho, siyasithi masimhlanganisela umuthi wesintu bese sikwazi ukuthi sithathe leso siwasho sisifake futhi phakathi noma ukuthi kwenza izinto njengempepho zihlanganiswe naleyo nto ukuthi mhlawumbe uyaqhuma noma uyagezuza lezi zinto ezizikuxabana ziphakame kahle zihlangane nalento enakhuliswa, ngoba inzuzo yomuntu yona ebalulekile ukufuneka umlapho indaba ahambe phezulu kwayo. Manje baba uNgobese ake kuthiwa kwenzeka ukuthi umuntu washonelwa ingane noma wazenza izinto elokugeza endawo engayiphambili, wena entweni enjalo yini le noma ngithi yini wena ogarante ngayo ukuthi wena cha mina makufuna ubone ukuthi nguNgobese ikhono lami ngilikhipha kuyo lento, yini ogarante ngayo baba uNgobese wena? Mina nginayo induku engigaranta kuyo ukuthi noma kanjani showcase umuntu mangabe ethi ngake ngachithikelwa ingane noma ngaphunyelwa isisu sengigeziwe kodwa ngihlulekile, khona induku engiyibiza uJojo Lumantoyo ngengazi kahle ukuthi mangigeze ngani noma ngabe kuthiwani lelo thuza lisoze lahlala la lingasuki, liyasuswa bese sikuhlambulula
sikuthathe ngoba khona okunye okungeke abantu abangakwenza umuntu masegezwe kufuneka usondelana nokuthi ingane ugcina uyenzele lento ekuthiwa yilathi uyenzele ibana ngabe kuthiwa uyasaba kuye ekhaya kini ungangena noma kuliphi isonto ufike uxoxe nomfundisi umtshele ukuthi kade ngiyogeza ngangilahlekelwe umntwana bese yenzela ibani phansi kwaleso sithunywa ngoba umuntu mayesegezwe useyafuna phela ukuthi asebenze abonakala empilweni ukuthi uyaexista empilweni yakho uyazenza izinto ezinhle uzenza kanjani mawumgezile nje wena wawusuyamfihla ngomfaka esithebeni. Sihleli nodokotela uNgobese lapha sikhuluma ngokugeza sikhuluma ngokuthi yini okufanele uyenze ukuze uvule into zakho indoda yamadoda esilakhile igama layo indoda ehlala endaweni yase Pretoria lapha eOliven kanti ngokudabuka ngokuzala uzala endaweni yase Mtubatuba lapha nezwe lase Mtubatuba indumelaphi wendabuka phinde futhi abe umfundisi esontweni noma esontweni ibandla inkanyisweni angithi inkanyiso inkanyiso CCZA Kanyiso CCZ Church of Christ inkanyiso ibase la eMtubatuba kodwa sinama branch amaningi njengoba nami nginayo branch engiphethe le suka madoda mawusele ke ngicela uthathe into okubhala njengamanje ulungise kakhulu ngoba le ndoda izoshiya amininingwane yayo okwamanje ithi khona la eThekwini isazosebenza nje kancane la eThekwini and then next week uyabuyela eGoli abasegoli bonke bazomthola lapha ePretoria ngasho ngathi I'm not the only traditionally maningi amadoda aphiwe la ngaphandle inkinga ukuthi aqashile asaqashile sibonga ukuthi bayasukuma ngiloko ngibaveza nje ngibadonsa nga one by one ngizobaletha nje one by one futhi niye kubona manifika kubona nifike nilashwe manisindile musani ukubacekela phansi amagama abo musani ukukhuluma kambi ngezinye izinyanga ngoba nitshela ukuthi ukhetheleza uyena lutho labantu bayazenza izinto ncoma into mayincomeka hamba uye kuyena uyabasiza abantu kakhulu inamba yakho baba uNgobese ithini mina ngilapha ePretoria Centurion Oliver Northbush number yami u063 771 0356 ake siphinde futhi 063 yeah 771 0356 inamba kababa lapha uNgobese ohlala endaweni yase Olivon Hoshposh uzomthola khona lapha besinayo namhlanje uhlala endaweni yase Centurion kodwa ke njengamanje siyagijima kakhulu siyadlula lapha sibheke lapha kwengoma emnandi kakhulu sithi happy birthday Khehlela Makhehla happy birthday dokotela uKhethelezi siyodlula kakhulu sithola ingoma emnandi kakhulu le ndoda izobe khona nayo ngesonto uzobe khona lapha uAyanda Ntanzi uzobe khona lapha kwi spirit of praise lapha uzobe khona ngesonto naye ake sizwe le ngoma yakhe emnandi ithi noma ngihamba egodini sokufa anginako saba nazoke ay ngifuna ushama bosho manje shona phansi manje nakho ke shama bosho manje Sempini uyisihlangu sami sibonge kakhulu lapha nesikhathi sethu njengamanje 10 minutes before 5 it's 12 minutes before 5 kumhla ka5 kuAugust kuzalwa ilegend kuzalwa iqhawe kuzalwa indoda uthanda ungathandi kuzalwa indoda kushintsha iweather phandle kunezinto ezizoshintsha namhlanje ozoza ukuthi nawe cha kuzalwa isosha namhlanje yazi namhlanje kunento ezawenzeka nazi namhlanje yazi ngeke ngisho kanjalo esontweni Sunday ayizobe ngihlanya kuphela Sunday ngizobe nganjelo umqondo esontweni ngiyobe ngishaya lengoma eshoyilo mama athi hayi cha ndoda ungifaka enkosini mase uyithinta lengoma ngiyobe ngingalalanga from Saturday angeke ngilale kuyoze kuyoshaya isonto ntambama ngiloko ngishilo nje ngihlabelela nje yabona mangihlabelela mina yila ngiphila khona impela zonke inkinga ngeke ngikhohle noma mangidlala umculo ofana nalona ngikhohle into eyiningi nengixoleleke namhlanje into eyiningi bazothi awukhetheleza kakhuluma into eyiningi vele uSlay Queen yawazi ukuthi uyarocka vele uSlay Queen uphuma kuzo lezi izandla zami uyarocka uSlay Queen bakhona ama distributors wami athi mangintshela ukuthi bonke labantu abama distributors wami bathi mangintshela ukuthi ispecial nakubo siyeza Maduze nilindele nje bazomemezela nabo ukuthi special sebeku special nabo laba ke aba distributor uSlay Queen bathi soon Maduze nizozwa nje bazomemezela nabo ukuthi cha nathi siku special njengamanje ake kudlule sikamkhulu uqala epharmacy makudlule sami nabo bayakwesabo ispecial bazosiletha special nje Maduze nikhumbule ukuthi Saturday kune special eChemistry yaKhethelezi it's a happy birthday special wonke amaxabisa azoyehla ngendlela eyisimanga namhlanje ke
ngizospenda most of my time khona ekhemisi lapho ngizobe ngithi happy birthday to my staff lapha ngizobe ngisho kanjalo kubo bonke eThekwini ozohlangana nami othi mkhulu osho nje kanjalo ngoba ungakhohlwa phela ukushaya ivosho ukhombisa ukuhlonipha ukhombisa ukuthi uhlangana nepresident ukhombisa ukuthi uhlangana noNkulunkulu wasemhlabeni not wasezulwini wasemhlabeni ngoNkulunkulu wasemhlabeni uhupha mina uhuphuta lakho uhupha mina sengafa mina ngiyithuna mina ngiyisipoko uhupha mina nguphelezela abayezulwini ngizokuphelezela mawuze into engathi ngangiyiboni kahle ngizokuphelezela ngikhaphe ngiyokushiya emasangweni bese ngiyabuya mina ngudoctor okhetheleza ngedictionary edithi umndeni le ndaba iyawudithi umndeni idithi umndeni yaziyadida nawe futhi mhla ka5 kuAugust namhlanje Wednesday lapha sibheke khona ku Saturday lapha ku specialist esimnandi makwenze ukuthi uyafuna ukulivakashela leli chemist awuvakashele leli chemist lethu lapha ku number 407 Salmon Grove lapha ku Smith Street uAnton Lembethe shop number 1B uzosithola sikhona lapha sikunika izinto ezinhle kakhulu izinto ezisezingeni eliphezulu kakhulu kanti ke futhi sithi nawe Johannesburg umncinyane siyangena maduze khona lapha we are working on it kanti ke futhi nikhumbule ukuthi ngomgqibelo siye emanzini lapha siyofaka khona abantu emanzini ukhethelezi siyongena empophomeni siyoshiya izono zonke siyozala kabusha ngesisu samandla ningakhohlwa ukufasta ibhandi abafuna ukuya emanzini bonke ngiyacela ukuthi mawunganayo ingubo yesonto kodwa unganani igqoka ke noma ingubo emhlophe siyongena simhlophe sonke siyongena simhlophe sonke sithi izono zethu ziyohlanza zibe mhlophe njengeqhwa siyongena bafowethu lapha abayizayoni sithi siyaqala lokho ngomgqibelo ngo6 o'clock ntambama iyangena lenkonzo kuyothi lapha ngo10 ebusuku iyashintsha futhi esikhalangeni lapho siyobe sithi sibheke ekhaya esikhalangeni sithi sisuka lapho siyoyibamba siyoshaya 2 o'clock ekseni masisuka lapho siyangena ngo7 o'clock ekseni siyongena nje kuyoshaya 11 o'clock siyobe sithi siyadumisa nabasetendeni singena yonke indawo thina sibandlululi singena yonke indawo ningakhohlwa ke abafuna ukubhuka ama appointment uthi 032 948 6017 032 948 6017 ungakhohlwa ke ukuthi uyo subscribe lapha ku YouTube channel yami uDr Kethelezi noma uye ku Facebook page yase chemist Dr Kethelezi traditional pharmacy ungakhohlwa ukuthi kade ngikhona futhi nalapha ku Instagram uyasho uthi happy birthday uthi wena Dr Kethelezi uzongithola lapha ku Instagram ungakhohlwa na ku Twitter ukhona uDokotela uKethelezi thank you so much kubo bonke abantu abadela ubuthongo namhlanje bathi impela sinokhethelezi impela sibukile ungakhohlwa ukuthi Sunday siyobe sisho kanjalo sithi happy birthday service ekseni lapha siyobe sisika ikhekhe enkonzweni yasekseni lapha sishaya ama instrument sishaya ama piano sishaya ama keyboard njengamanje siyogijima sithatha ingoma yethu yokugcina lapha ingoma esoyithola umdumi Mkokstat ungaye sizothola ingoma kaGodumi Mkokstat noma sizothola ingoma yethu ijoyous celebration uziliphathe kahle lelo vangeli uliphathe kahle Kethelezi usiphathe kahle leso siphiwo ndoda amadoda ungakhohlwa ehlonipha umhlaba nakho ke njengamanje siya ngapha phinde ngapha happy birthday kuwe Kethelezi suka madoda isikhathi sethu njengamanje is 2 minutes past 5 o'clock 2 minutes before 5 o'clock inumber 0329486017 inumber yase office lapho ngithola khona 0329486017 inumber lapho ozongithola khona ozowenza ama bookings wakho kodwa ngathi ngigcwele nje angathi am fully booked phela nje into engekho fully booked i-account yami ayikho fully booked ungayifaka nje imali ufake nje ningi nje ufake nje uthi happy birthday mkhulu kodwa ke ngesonto bafowethu asizodlana ikhekhe ningasabi asizodlana ikhekhe happy birthday to myself ngiyoloke ngisho kanjalo hlonipha umhlaba boy hlonipha life boy hlonipha bonke abantu ukuze insuku zakho zande kuphi ezweni thank you so much ngiyabona sizohlangana kusasa same time same place kodwa njengamanje ake ngiyo enjoy happy birthday ngiyothola ama gift ama surprises from different people ngiyobe ngisho njalo nje ngisaya khona esigodlweni ngiyabonga uNkulunkulu anibusise.